Sanibingelela. Angithi ngiyihambela nje la eMtuba. Ngibona ubaba umfundisi uMbatha. Bengiqala nje nokumbona. Nawe uzawaxaka ukuthi hawu ndoda ungibone kanjani. Athi hayi kufuze kuqondana amehlo. Ubaba nje upholile. Ubaba nje ukholela la kholelwa khona. Okumele sikuhloniphe lokho. Ngoba into esengiyifundile futhi nge-social media, abantu bakhuluma izinto zabo ezahlukene, babuye begxekane futhi. Sengaba kuba umuntu-ke mayekuthuka inhlamba, mhlambe mezothuka-ke umholi wakhe ambize ngesigaxa senhlamba, uyabo. Kodwa nalokho akusho ukuthi usungamsabisa ukuthi uzomenzani. Ngixwayise nje namaNazaretha, uma umuntu la ekhuluma kabi ngoShembe, mhlawumbe abeka umbono wakhe ongeke wena mhlawumbe uzwe kahle ngale ndlela wena osonta ngayo mazi ngayo uShembe. Mhlawumbe futhi ungazothi uyagxeka. Akusho ukuthi lowo muntu usho ngamhalela ngesibhamu uthi uzombulalela uShembe, noma nje ukuthi nje uzombulalela uNyazi. Thina sikhula sazi ukuthi uShembe uyilwela yena. Sikhula nje thina kulamaNazaretha akudala. Asasazi nje ngesikhathi nje sika babo AK Shembe ngikhona. Sazi nje thina sikhula nje ukuthi uShembe uyayilwela. Sazi ulaManazaretha manje akuthathaphi ukuthi kumele belwele uShembe. Siyaxakeka nje nathi ngoba nalo baba lo uthi nje ngimbona shuthi nje sixoxe kahle, nabe ngimbona eqalaza bona ukuthi uthukile ubaba semdala lo. Uthukile. Sikhule kanjalo thina ukuthi uShembe noma isithunya sakhona sizilwela sona, hayi ukuthi sizolela amaNazaretha. Cishe amaNazaretha-ke ayelwa wodwa kudala, lawa basephameni abasebuhleni, futhi nganesimo sabo sasabangcono, ongenzeka-ke babele impi engcwele. Kodwa angikholwa ukuthi uNyazi lingathuma abantu ukuthi hambani uyongilwela nalapha kwabangithukayo nabakhuluma into ephambene nobuNazaretha. Angikholwa ukuthi engayenza lonto. So lamaNazaretha la avumbuka manje, noma bashiselwe igazi akawutholi kahle uMakaShembe, awazame ukuzila, awazame mhlawumbe ukuya kudla namasoseji nengulube, ayeke futhi nokuthanda amantombazane ngaphandle. Kuningi nje akudlayo ongahambisani noMakaShembe. Awayeke lento le uzama ukulwela uShembe. Awayeke ukuthi uzosabiselwa baba ukuthi uzomdubula ngoba ade khuluma umbono wakhe, nawe futhi ungabeka umbono wakhe uphikise lento ayishoyo. Akekho umuntu ongaphikiswa, akekho ngisho ngaba mkhulu kangakanani la emhlabeni, akekho futhi umuntu ongahlejwa, akekho umuntu futhi ongenawo umbono ongaba muhle ngawo
futhi ube mubi ngawe. Fanele uzame indlela ukuthi lo mbono wakho omubi ngawe umela kanjani, nomuhle ngawo ukuthi uthokozela kanjani. Ayikho nje umuntu ongasolwa, ayikho nje futhi umuntu ongenaso isici. Ngisho ngabe kuthiwa awukwenzanga lokho kodwa usunesici ngoba ususoliwe. Uyabona lo nto leyo? Manje-ke lo manje manje ngathi engafunda, noma-ke afundiswe ukuthi uShembe noma umoya wenkosi yasePhakameni uzilwela wona nomuntu. Ngoba ngisho thina sakhula kuthiwa uShembe uzilwela yena. Ngeke kusuka iNazaretha nomNazaretha leyobhokoza umuntu ngesikhali lithi lilwela uShembe. Asazi-ke ukuthi sekwaguquka yini ukuthi wena usungalela ulwela uShembe ngomuntu obeka umbono wakhe ngendlela eseceleni ngaye. Akuyona inhlamba leyo. Kufanele nawe uzame indlela ukuthi umbeka kanjani kulayini, umtshele, umnikeze nokufakazi bokuthi lento eshoyo baba thina siyazi kanje. Uyabo, naye abeke njengomuntu lo nto yakhe ngendlela abeka ngayo. Kodwa nje sazi thina uShembe akalwela. Ngisho ungamthuka kanjani uShembe, asikho isidingo sokuthi umNazaretha usengalwa nomuntu othuka uShembe. Ihlazo lelo ukuthi usungasabisa umuntu ukuthi uthuka uShembe. Hayi, futhi ngiyacabanga nje ngajikela wena, mhlambe usumlimazile lowo muntu akubizi. Nginethemba futhi uzojikela wena, uzodiywa yini lento enganifundisayo, yini lento yenzayo. Usebenze igama lami ekubini, nginesiqiniseko 150%. Unyaze lingajikela wena usilimaza umuntu ngokubuka la ku-social media, usuzomlimazela yena. Mhlawumbe ungaxoshwa nasesontweni nje, uvalwe nasethempelini osonto kulo. Yabo, ngoba ngiyasho mina namanje sikhule sazi ukuthi uShembe uzilwela yena. Uma umuntu enza into wrong ubuya esidlangalaleni yabonwa ngabantu, ubone sebuya khona ethi uthunyiwe uzoxolisa, ethi uthunyiwe khona akwenza kwangashelela kwangamakahle. Uyabo, kodwa hayi ukuthi umNazaretha athathe ikhali ethi uyolwela uShembe. Phela uShembe phela ayibonakalise lapho ukuthi ungubani, hayi ngawe, ngoba nawe awumazi ukuthi ungubani. Ingakho uhlala uhlubuka nje njalo wenza ongenziwa, ingoba awumazi lo muntu omlandelayo nawe ukuthi ungubani. So ake niyeke ukulwela uShembe. Ngisho bengamthuka bekuthini, bale bethini, ungakhuza nje kodwa ungamlweli, ngoba asazi noma sekwashintsha yini ukuthi-ke inkosi yasePhakameni izilwela yona. Futhi inkosi yasePhakameni ilwela namaNazaretha, hayi ukuthi amaNazaretha alwela yona. Umoya wakho lwela amaNazaretha engozini nakuphi nakuphi. Manje-ke ungeke wena uthi usenkingeni uthi weShembe ngisize ngawuke, mase futhi uthathe ikhali uthi uyolwela uShembe. Kodwa mawusenkingeni sethunzini lokufa noma la ukhale ngaye, afike ngendlela afika ngayo, akusize mekusiza, usizakala mawusizakala. Kodwa mawusuthi ulwela yena la, akuyona indlela leyo. Ngale nkolo niyazi kahle, ake nifundisise kahle, nijule, niyilandele kahle. Khona enzoyibona ukuthi lento esenithatha uthi iyona akuyona. Yabo, akuyona. Akuyona. Hayi, akuyona lento le. Siyawathi namaNazaretha sawabona. Umuntu uma uthi ugula
akhulume kanye usinde la manje ayingeke ungagula kakhulu makuthandazela. Yona indoda kahlala lami iqiniso lelo inkinga amanarotha amaningi lawa akamazi uShembe. Indaba yaShembe ijule kakhulu akusiyo into abantu abacabanga ukuthi lwamfundisi akaze asho lutho egameni lonyasi. Ya vele amanarotha amazi uShembe ukuthi ubani. Ayawamazi. Sike sibone nje ukuthi iningi lawo alimazi ukuthi uShembe ubani ngoba engabakhulumela enye language abangeke bayizwe abangayazi athi hawu nimenzani umfundisi wami. Uyayizwa lonto le ethi kade ngamgcoba asho isikhathi asho namalanga ngamgcoba ngaso ethi umfundisi wami esho yena lo ubaba Umbatha. Uyabo athi umfundisi wakhe kade bamgcoba ubusanumangale ukuthi inkosi ithini manje. Uyabo semnengcoyingcoyi futhi ethi hayi lona ubaba omkhulu wangitshela ngaye ungowala ekhaya umyekeni nengcoyingcoyi phela akavela akabizanga ukuthi unyazi noma ubani oShembe baningi. Yabo nengcoyingcoyi nayo inawo umoya kaShembe ingakaShembe phela. Uyabo futhi ke ihlezi namathamba ayingcwele lapha emzini wasePhakameni nayi inayo iphawu ingcoyingcoyi. Ngichaza mesigida ke yona unyama elikhipha ingathi unyazi bese likhiphe fast. Angeke ngifise nje ukuyibona meyenza lo mgido wayo kodwa ayakwenzakala. Angeke ngifise nje uyibona igida iyagida ingcoyingcoyi khipha umlenze futhi uyayizwa lento yasini ingcoyingcoyi. Uyabo kwanayo ikhuluma ilanguage engayizwa ethi hawu mntanami lo ubaba wangitshela ngayo wathi uyeza la kuPhakameni samgcoba sinobaba uzoyithini lonto sekukhulumela lo language uShembe. Uyayibona into leyo. So ke vele mnazretha awamazi ukuthi uShembe ubani. Iqiniso lelo. No awamazi siyawazi lokho. Awamazi uShembe ubani. Yabo ngoba nalo mdala waze wabuza ukuthi awusengihambe nani isikhathi eside kangaka niyangazi ukuthi ngubani. Futhi nabo badideka ngabona ukuthi abamazi ukuthi bahambe nobani. Uyayibona lonto leyo. So engizama ukusho ke kungakuhle abantu bayifunda ukuthi uma mebethi uShembe uNkulunkulu abamiyeka azilwele yena ngendlela yakhe bengalokho bengcolisa ibandla benza ibandla ngathi indawo yohlama abantu abamashinga abantu abathanda ukulwa nabantu abalwa nenkolo. Yabo same namasulumane nje mawushisa iQuran bayala nabafuna ukubulala kufanele bekuye kuAllah siphendulele yena kuwe. Yabo ke kuvuka ulaka entweni eyakubizayo. Yabo ungawena owabizayo yona iye yakubizayo. Yabo kodwa siyacabanga abantu abaningi bazokhula ngoba umkhulu loyo ubaba Umbatha ya naye umKristu futhi ke khona vele nami engimaziyo cishe wagcotshwa yena bewupastor naye shumayela njengaye kodwa awusewabuyela edlozini idlozi lami obaba umchaze ethi hayi phela idlozi lakhe lasebukhosini shuthi ngakho lamzuza wayinenkinga enkulu eyayihlula ukuxazulula uJesu nabo mebemthandazela ayikaze yalunga lo nkinga le.
wayeneyinkinga engalawuleki inkinga after inkinga bathandaza benza konke esewupastor ke segcotshiwe akaze kwalunga kwaze kwamphoqa-ke lo pastor lo osindise ukuthi abuyele edlozini kwama izinto zakhe zivuleke oje mephakamisa inqindathi awu nami ngiyayiphakamisa ngoba ngiyabona ile ndoda le isicolekile isibuyelile ekhaya uyabo ingakho ngisho ukuthi idlozi lomuzi abantu ungalithathi kancane lim-overphawile lo pastor lo osindiswe ukuya nokubuya lamcindezela wayenza lento lalifuna kuyena lamdedela uyabo uright nje unesidimo unesithunzi uhloniphekile manje sekuyinkinga lezi ejwayelekile esikhona wonke umuntu kodwa lezi zazimphethe zazingenhla yabo ngiyakwazi nami lokho inkinga zakhe bayibuyile usegemini uright umntwana uyabo manje kilami mina-ke engeke ngithi-ke ngishona le nale ukuthi idlozi li-powerful kunenkolo yama-western hayi ukuthi lasebukhosini la kuphi wonke umuntu nje mase selikudlalisela uzodlaliseleka yabo mase lifuna ukukubamba futhi uzokubamba kwaloyo western god ngeke enze fakhona ngoba lento ngayibona ukuthi baningi abantu babona babambe including yena lo kade sikhuluma nomfundi sobe upastor nje kucwala esontweni lakhe usebuyele ekhaya edlozini manje sekhuluma nabakubo yabo manje ngeke ukuthi umuntu ke usengangiphikisa entweni engiyibonile ngeyithombe nangamehlo ivelela umuntu futhi wakithi hawu wakithi ngazi nokuthi waqala nini ukusindiswa ethandazela abantu ewupastor ngiyazi nokuthi wayiyeka nini lonto wabuyela edlozini yabo ebathandazela abantu kodwa nje beneyinkinga engalawuleki yabo kodwa idlozi lambonisa ukuthi uNkulunkulu benu enanikezwa ama-colonizer abanawo amandla kunathi wena uyingane yethu isihlahla sethu sokwenza yonke into esiyifunayo usilalela bamenze njalo uNdongo wazobalalela ofeyano somkhelo Mayanda wayenza lento kumele bayenze ayi right manje uright kakhulu uright futhi ngiyabona ukuthi nemali usezoyiphatha manje yabo manje ngeke uzongitshela ngama-western god awanale power okususa lensila lesazalwa nayo yabo akanayo kwanayo umfundisi unedlozi ngilibonile yabo lilwa naye ngoba exoshwa abantu ngapha nangapha yilo futhi kuzogcina lona ngoba nami ngiyabona uJesu wakho uhlulekile uyinqanda lento emaphambi kwakhe yakudabule laphana baba hayi awuqhubeka nje li-challenge idlozi lakini lelo lamadimoni lokho li-challenge nje lizokubonisa oqhasha uPopayi usesiphambanweni mfana kithi aqhasha abaleke lapho yabo uzoqhasha ngempela ngifunda ukukhohlisa ngoba lento ngayibona countless times abantu sebehlupheka babuyele edlozini mase kuba ngcono yabo ekulunge laphana ngiyakulunga qhubekani nje lokheni khuluma nishumayela ngalento nomunye futhi uTikTok naye wayeshumayela ukuthi ukushumayela ukwenza omunye umuntu angazi ukuthi powerful invincible mase ichaza lento yakhe uyibuka ukuthi hayi ngadla le nkuzumalanga kaNkulunkulu sengibona la usafaka injiti ibhayilamandawe manje usakhuluma ngayo lemoya yethuka ukhona la ku TikTok cishe baningi uyabo idlozi wayishumayela la uthi uyaphendula ethi uJesu uyinkosi uthi uyaphendula akhulume lo kodwa ngibona usephakathi kwabo yamcindezela lento yamsuffocate waba nendlala yabe sithi ke mntana menza lento ukuze uphile ngicabanga la uyayithola imali nayo yadayidayisa kuyizimbizana kunasekuqaleni eshumayela engatholi imali uyalala edlile manje ngedlozi balabona ukuthi fanele enze lento ukuze aphile uyabona
idlozi liyasaphasa baba.